Laba solo baboshwa emasontweni amabili endlule emva kokuba kubikwe ukuthi umfundi oneminyaka engu-18 ubudala ulahlekile. Laba solo babanjwa ehostela laseDenver emva kokuba kubanjwe oyedwa owezama ukukhipha imali ababeyifuna ngodli emndenini womfundi. Namhlanje bavele enkantolo, kodwa ummeli wabasolwa abathathu okungumsolwa wesibili, owesine nomsolwa wesithupha uhoxile kuleli cala. Number 2, 4, 6 kumele kule uthasa angeke Ngesikhathi umfundi etholakala ehostela wayequlekile, elimele kabi futhi eboshiwe. Unina womfundi obekhona enkantolo namhlanje uthi isimo sesebucayi enganeni yakhe njengoba ilimele kakhulu ekhanda. Belimele kakhulu ekhanda, bamshaya kakhulu ekhanda ngoba naseyithombeni lezabe besithumelela zona bekubonakala namalokhuza namapopulana nasemlomeni nomlomo omkhulu. No-doctor lo wasekhanda ebengeke ngakhuluma naye ushilo ukuthi bewuphele kakhulu ngaphakathi ekhanda. Uphiko oluphenya amacala omphakathi i-NPA liqinisekisile ukuthi labasolwa bayathinteka kwamanye amacala afuze leli. We can confirm that 2 of the accused before court in this case are individually linked to 2 separate dockets. One from Cleveland with an incident that happened in April of this year. Namhlanje abasolwa bafake isicelo sebheyili, kanti icala libe selihlehiselwa umsombuluko ozayo njengoba uphenyo lusaqhubeka.